Abantu babebaningi bephamisa bonke izandla emoyeni, nami ngavele ngagoba isiqholo. Abantu babebaningi bephamisa bonke izandla emoyeni, nami ngavele ngagoba isiqholo. Sanibonani babukeli, obukela nje le video njengamanje lo bengelela uphumlani waKhumalo eNquthu owaziwa ngemfezi emnyama. Kulonyaka sekuyisa isikhathi abantu bebesilindele sokuthi kuzophuma ialbum entsha shaya amabunjwa ezophuma ngosuku lange-9 ngoLwesihlanu. Izotholakala kuyona yonke indawo, emahostela, emalokishini, emakhaya, kuzo zonke indawo nje la kufinyelela iphimbo lemfezi emnyama. Ngicela ukubazisa nabantu ukuthi sengumuntu osekhetha ukuthi ayeke endabeni zezimpi ngani, ngoba abantu abangithandi uma ngabe ngezizinto engazithi zezimpi, kuba nabantu engibachukuluzayo ekubeni ngiyiculela ushuni wami, ekubeni ngiyibhekhela indlela yami, ngiyiqalela indlela yami, isiginqe esikhalayo sikhala into yayo. Manje angikhathiselani nomuntu, kodwa ngibonga nje labo balandeli base-East, ngibonga abalandeli base-West noma i-North-ke uma ekhona, nabanye-ke abacula abangithandayo-ke okungaba ikwaito, hip hop, gospel kanjalo abaye bahlala nami phansi bangibonise ekutheni azingifanele izinto kanjalo. Ngiyakubonga kakhulu lokho. Ngiyafisa bafethu ukuthi ningisupporte, aqhubeka amabunjwa kube iqembu elikhulu ngani, ngoba malike lakhipha vele kusuke kwaziwa ukuthi vele iqembu elisuke linamandla kakhulu. Ngiyacela ningaseke nhlangothi zonke ngenhla nasezansi South Africa, uqhubeka umculo wesintu uye phambili. Ngiyabonga kakhulu mfezi, mele ngihle.